khona iqala yadlala ngo-2015 yabuye yaphela ngesimo sama-team nangesimo seyimali emathimini ngoba le yamantombazane ithanda ukuba nzinyana ayifani neyabafana. Zange naloso slipha uthike leso ukuthi sikhuzuke emagemeni awu-2 iyodwa nje igame esikhuzeke kuyona impela lesibili ngeke ngiyibala kakhulu ngoba manje bivese sibademolarizile bayona ukuyidlala nje kwaba ney'nkingane. Mina lami uthando mina nginomuntu wami nje oqondile nginomuntu wami oqondile hhayi ematshwaleni angithinti hhayi angifiki ngiqale ngey'ngane eziwu-6 zijima nabafana abancane manje nazo ngiyibona ukuthi le nto le ikhona ekuzona bengaze ngithi ngingayisayitelana manje sekuzoba inkinga la sekuvuka khona-ke le team le esiqinile manje mase kuthene-ke ngoba phela-ke ekugcineni umuntu abasuke sebemthatha kuyena umdlali ababesabheka lapha emuva la suka khona engakwazi ukugqoka ikhokho engakwazi ukunyakaza thina siyasiza ukuthi ingane yakhe ibonakale. Bese ibonakele mina nomeneja no-coach labo abawu-2 awasekho lapho